This is number 20 Sharp Eye Channel. You are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 2, TS Galaxy 0. Brother, how's it? Ngiyaphila kunjani baba Mncwane? Siyaphila man. Uyibona kanjani igame namhlanje? Bakwatela abafana. uDuba ukhulumile last game. Athi number 2 silela yena. Yabona nje bengibona ngakhona. Siyaya lapha ku number 2. Uzothi washo. Washo na last time. Uzothi washo uDuba. Number 2 siyamthola ngenkani. Yini enza ukuthi ucanga ukuthi nizothola number 2? Bhuti wami, i-performance yamajita bazimisele manje. Unfortunately sekulate. But then siyayibona ukuthi bazimisele manje. Asena ndaba no number 1. Sine number sifuna number 2. Omakhelwane siyafuna sizobabambela Sundowns. Mara into engiwarisha yi1. Sizobamba Sundowns bawini league. So la estradini. Yeah, nayo inkinga. So la estradini. All the best to Buccaneers because they are playing entertaining football. Bayadlala amajita mara angifuni ukuthi bawini league ngoba solala ngaphandle. Danke. Akubonga bhuti. Siyawakho.